ukuthi thina umuntu ngamunye akazilungiselele bazalwane ukuthi uJesu mayefika akufice right. Kungabe ubikabi sewukholwe kangaka sewuhamba ibanga elide kangaka kodwa mayefika uJesu usaba. Sanibonani bazalwane. Kungabuhlungu kakhulu sewukhulume kangaka washumayela kangaka kodwa mayesefika uJesu lahle. Ingakho njalo masila sizokhonza uNkulunkulu akusikona nje kuphela ukuthi sizodumisa uNkulunkulu kuphela kodwa silindele nalizwi lakhe ukuphinde lisakhele ukuthi uma efika uJesu ezolanda ibandla lakhe singasabi. Amen. Kuyoba buhlungu sengikhulume kangaka sengishumayele kangaka ngilahle. Sanibonani bazalwane. Nasebamandleni siyayibala leminyaka esifike ngayo sahlala yona emabandleni kodwa lokho akwanele. Hayi akwanele bazalwane. Hayi akwanele. Into efunakalayo ukuthi asimvumele uNkulunkulu asakhe. Hallelujah. Asimvumeleni uNkulunkulu asakhe. Ingakho ingekho into emnandi njengokulalela izwi kaNkulunkulu. Ngoba izwi kaNkulunkulu ilona elisakhayo. Angazi lo ngoba kukho ezwini kaNkulunkulu. Lo wathe izwi kaNkulunkulu la madoda asiqondisa endleleni. Angazi ngoba kukho ezwini kaNkulunkulu. Kodwa khona le nto ayisho yena ikhona. Ngoba ngempela izwi kaNkulunkulu liyasiqondisa endleleni. Sanibonani bazalwane. Impilo nesitha okusathana kufuna ukuthi njalo hleze siphume endleleni but izwi kaNkulunkulu iyona nto esibuyisela endleleni. Ngikhathazwa yinto ebuhlungu kakhulu eyenziwa uJesu. Lithi iBhayibheli uthe efika noma eza wabona isihlahla somkhiwane. Lithi iBhayibheli mayesibona wayesibona ukuthi lesi sihlahla silungele ukuthi sinawo ama-fruits. Sanibonani bazalwane. Kodwa mayefika elambile, lithi iBhayibheli wayelambile elambele ama-fruits but mayefika khona wangawafica ama-fruits. Lithi iBhayibheli bese yawuqalekisa umkhiwane. Manje lento iyawuhlupha kakhulu umoya wami ukuthi yini uJesu aqalekisa umkhiwane na? Uma uJesu eqalekisa umkhiwane uqalekisa ngoba ubone isikhathi asewuhlale ngaso emhlabathini. Wabona isizini okuyiyo. Maye ubuka ubona umuhle ngendlela ukuthi ifruit akalithola kodwa ifruit akalitholanga. Hayi sisebahle bazalwane emasontweni. Sanibonani bazalwane. Abasebahle bazalwane. Before ayenkonzweni ukuthi athi uyiphopotha kancane. Kodwa iproblem ukuthi uma uJesu afika kuwe uyasithola yini isithelo. Unfortunately isithelo masingatholakali. Lithi iBhayibheli badlule ngakusasa abafundi bakhe behamba naye and they were shocked ukuthi mabe ubona umkhiwane bawubona isihlahla awusanibonani bazalwane kusuka phansi ey'bandeni kuyaphezulu. uJesu kade ekhulume nje ngayizona. Hallelujah. Ngiyacela ningifundele ngokuka Luke chapter 13. Luke chapter 13 verse 6. Indaba imayelana nesihlahla. Imayelana nesihlahla somkhiwane kodwa uyabona ukuthi le ndaba ayikho mayelana nesihlahla. Le ndaba imayelana nomuntu. Awusanibonani bazalwane. Le ndaba imayelana nomuntu. Uma ivele eBhayibhelini ivela ngathi kukhulunywa ngesihlahla kodwa uyabona ukuthi ayikho mayelana nesihlahla. Imayelana nomuntu. Uyazi uma mshusha kunethule laliculwa kudala elalithi I shall not be moved. Just like a tree planted by the water, I shall not be moved. Hallelujah. iBhayibheli lithi sinjengesihlahla kubalulekile
asibheke lesihlahla ikakhulu somkhiwa. Funda. Jesu embona. Verse 13. Wabeka. Luke chapter 13 verse 6. Sorry. Luke chapter 13 verse 6. Wayesabalandisa nomfanekiso wokuthi umuntu othile wayenomkhiwane utshalwe esivinini sakhe. uJesu njalo ke mayexoxa izinto afuna ukuthi asifundise zona uyayasitshele ngomuntu othile. Sanibona bazalwane. Isikhathi esiningi kujwayelekile ukuthi lo muntu othize mhlawumbe kube uNkulunkulu uqobo lwakhe. Sanibona bazalwane. Uthi uJesu kwakunendoda ethize yayinamadodana amabili. Le ndaba thina sithi indodana yolahleka. Enjalo mayesibuka le ndaba uJesu usuke ufuna ukusikhombisa ngothando likaBaba. Ngoba njalo uJesu mayexoxa lezi izitori zakhe uyayathi umuntu othize kodwa yena ukhona umuntu asuke emqondile. Awusakhona bazalwane. Lithi iBhayibheli lo muntu wayenesihlahla. Hallelujah. Somkhiwane sasensimini yakhe. Yebo sithini. Weza efuna isithelo kuwo akasifumananga. Wayesethi kuso isisebenzi sesivini, bheka sekuyiminyaka emithathu ngiza. Lo muntu lithi iBhayibheli ufuna isithelo kodwa akasifumananga. Umnikazi wensini, umnikazi wesihlahla uya esihlahleni ufuna isithelo. And iBhayibheli lithi akazange azasithola. Wayesayiyeka isihlahla wakhuluma nomgadi wensini noma umlimi ayekade emplace lapho ukuthi alime. Sanibona bazalwane. Wabhekisa amazwi akhe kuye wasiyeka isihlahla. Namhlanje kuseni sila thina sonke ngiyacela ukuthi ke sibheke lempilo yesihlahla. Ubheke lesihlahla usifanise nawe. Ukuthi ngoba ulana nje kukhona isihlahla kule nsini kaNkulunkulu. Sanibona bazalwane. Mawunayo makhelwane umthinte kancane thawu isihlahla. Uright kodwa isihlahla. Isihlahla sikaNkulunkulu. Usafaka isithupha la esifunda khona. Ngiyacela ungivulele Jeremiah chapter 3 verse 15. Jeremiah chapter 3 verse 15. Ngoba uNkulunkulu uma ebeka umlimi ozolima uyalabe nenhloso meseba nama qualities asuke wafuna kulo muntu ngoba uyazi ukuthi le nsini azoyilima ayilulanga. Uthini verse 15? Ngininike abelusi ngokwenhliziyo yami. Ngala kukhulunywa ngabalimi, ngapha kukhulunywa ngabelusi. Laba bantu laba abantu abafanayo nabenza umsebenzi ofanayo ababekwe umuntu othize okuNkulunkulu ukwenza umsebenzi othize. Funda. Ngininike abelusi ngokwenhliziyo yami. Lithi iBhayibheli ekseni uNkulunkulu enikeza abantu noma ibandla lakhe ulinikeza abelusi ngokwenhliziyo yakhe. Ngamazwi bonke abafundisi abakhona babafundisi aba-appointed ngokwenhliziyo kaNkulunkulu for a purpose. Funda. Abayabalusa ngokwazi nangokuhlakanipha. Lithi iBhayibheli labantu ababekwe phambi kwenu kune-responsibility uNkulunkulu abanikeze yona yokunalusa ngolwazi nangokuhlakanipha. So you can never lead abantu bakaNkulunkulu without ulwazi nokuhlakanipha. Sanibona bazalwane. Ngoba lezi zimvu ikaNkulunkulu zihamba zenze ezinye izinto endleleni. Lezi zihlahla ezisensimini
kaNkulunkulu zihamba zenze ezinye izinto endleleni. So kudingakala wisdom, not wisdom yezwe, kodwa wisdom divine, wisdom kaNkulunkulu ukwazi ukulida kahle abantu bakhe ngendlela eyiyo. Sanibonani bazalwane? Ngamanye amazwi, nanoma yikuphi umfundisi ekhuluma nabantu abalusayo kungatholakali ukwazi nokuhlakanipha. Whenever ekhuluma lento asuke yenza into esuke ingekho ngokaNkulunkulu. Kubalulekile whenever uhleli phansi ulalele, thola ulwazi kanjalo nokuhlakanipha. Amen. Ngeke saqhubeka but eziqhubeka ivesi likubeka ngokusobala ukuthi once wathola lezi zinto kuba khona increase empilweni yakho. Uyanda. Hallelujah. Uyanda. Sibuyele la esifunda khona sithini. Uyanda. Uma ungandi uyimvu kaNkulunkulu or usensimini kaNkulunkulu, i-problem igcina ishifta. Sekungasebe yona inkinga yakho, kodwa sekuyinkinga yalo okulidayo. Into ebuhlungu nje yileyo. Ingakho iBhayibheli lithi thina siyobuzwa. Hallelujah. Ngalezi izimvu esizalusayo sizophendula ukuthi siziluse kanjani. Anikwazi bazana ukufika nihlale la nibe bangaka, kodwa mase kuyiwa ezulwini kuya abantu ababili akwazi. Surely problem ayikho kuwe, i-problem ikulo muntu okulidayo. But umbuzo uthi uvumile yini wena ukulideka? Because uma lithi iBhayibheli siyobuzwa kusho ukuthi nempendulo sizoba nayo futhi. Sanibonani bazalwane? Buyele emuva sithele. Lapha la isifunda khona. Wayesethi kuso isisebenzi sesivini, bheka sekuyiminyaka emithathu ngiza ngifuna izithelo kulokhiwana ngingasifumani. Unqume yini ukuba yone futhi inhlabathi? Sona saphendula sathi kuye, Nkosi, uyeke namalonyaka. Oh Jesus. Ngize ngivukuze inhlabathi emaceleni akho. Oh Jesus. Ngiwuthele umquba. Mhlawumbe ungaze uthele ngozayo. Lithi iBhayibheli umnikazi wensini mayebona ukuthi akasitholi isithelo esihlahleni, ujika uye kumlimi. Hallelujah. Kulo ogada insini. Ngoba thina as ama-leaders endlini kaNkulunkulu asiwona ama-owners, kodwa siyama-stewards. Ingakho uzothiwa umphathiswa ngoba uphathisiwe futhi ungaphucwa noma yini. Hallelujah. Lo osuke kuphathisile unelungelo lokuphuca anytime. Sanibonani bazalwane? So lithi iBhayibheli ubonakala u-owner obuNkulunkulu kule ndaba esikhuluma ngayo. Eya kumlimi ethi wemlimi, lesi sihlahla lesi sine-problem. Sakuphela iminyaka emithathu ngifika kuso. Ngifuna isithelo, ngisithole isithelo. Sakuphela iminyaka emithathu. And uthi unika instruction umlimi, uthi mlimi sinqume. Mlimi, lesi sihlahla lesi engisithandayo sinqume. Why sinqume? Ngoba ngiyithole into engiyifunayo kuso. Sanibonani bazalwane? Bangaka abantu abakhona la namhlanje kuseni. uNkulunkulu njalo uma efika kubo efuna isithelo afika ngasithole. Bangaka abantu abakhona la namhlanje onjalo uNkulunkulu befika kubo efuna isithelo afika ngasithole. Ngoba nazo lezi zithelo zikhona zibhaliwe encwadini yamaGalatia chapter 5 uverse 22. Awufuni Galatians chapter 5 verse 22. Isithelo sakhona isithelo number 1 ayikho into eshunyayelwa umpostoli in his lifetime njengesithelo number 1. And thina kuleli bandla saziwa njengabantu abathela usithelo number 1. Kodwa khona umuntu ovela feyile kuwona usithelo number 1. Sesihlale naye isikhathi eside iminyaka
Ubaba umpostoli wakhuluma ngosithelo number 1 impilo yakhe yonke, kodwa still umuntu afika failure kuwona isithelo number 1. Funda. Akawuthole. Galatians chapter 5 verse 22 ufunda kanje. Kepha izithelo zikamoya ziluthando. Isithelo number 1. Hayi mawuna umakela nomthinta yaqanakho uyaphasa kodwa la. Uyaphasa usithelo number 1. No, mina usithelo number 1 awukhipheli umuntu okuthandayo. Hayi nikho bazalwane namhlanje. Usithelo number 1 awukhipheli umuntu okuthandayo. Ukhiphela umuntu ongakuthandi. Wena kodwa uveza isithelo. Usithelo number 1 umnikeze uthando. Wazi kahle kamhlophe ukuthi akakufunda la uhambe khona. Sithelo number 1. Esafikile uNkulunkulu. Wafike wathi fundisa uMalunga. Hayi, khipha isithelo. Ngithi mina Nkosi ufuna number 1. Number 1. Thola ukhona umuntu engamthandi. Hayi ke la. Khona umakhelwane engamthandi. Hayi ke komakhelwane. Khona abantu nje khona la ongabathandi. Usufeyilile, kusafuna nje isithelo sokuqala. Uthi uNkulunkulu, senginga 3 years. Ngifuna isithelo. Kulesi sihlahla angisitholi. Uthi umnikazi noma umlimi wensimbi uthi Nkosi ngiyacela unikeze instruction i-owner ukuthi akasinqume isihlahla. Hallelujah. Akisho njalo iBhayibheli lithi igatsha lingatheli lenziwa njani? Kusho iBhayibheli. Wena ngazi ubona ngithi uyisihlahla. Cha iBhayibheli lisenza sifana nezihlahla ngempela futhi hayi indaba yokudlala. Hallelujah. Hallelujah. Lisenza iBhayibheli sifana nezihlahla. Lithi iBhayibheli Amahubo chapter 1 verse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zabantu, ongeni endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakholodala, kepha ukuthokoza usithelo number 1. Ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Mase lithi unjengomuthi otshalwe ngasemifuleni yamanzi. Lo muntu ongenhla lithi iBhayibheli unjengomuthi. Ngamama njengoba silana nje ugcwele izihlahla. Yazi ukhona umuntu osuka empilweni yakho uzokhaya kakhulu sakwenda Nkosi. Mase ngishiya kanje kanti uNkulunkulu unquma isihlahla. Akusibona bonke abantu abasilahlayo nabashiyayo, abasilahla noNkulunkulu ethanda. Unayo indlela yakhe yokunquma isihlahla. Wena mlimi ungabe nankinga. Uthi umlimi noma angingasho ukuthi umlimi ngoba kube ngasho uNkulunkulu. Uthi umgadi wensimbi noma umlimi wensimbi. Uthi Nkosi ngiyacela kuthiwa akasinquma isihlahla. Kodwa uthi Nkosi ngicela ungiphe nje unyaka ube munye. Hallelujah. Uthi baba nika lo nyaka ozoba munye. Mina ngizobuyela kusona isihlahla. Uthi ngizofika ngivukuze emaceleni. Awusakubona bazalwane. Bazalwane njengoba silana nje sibhizi siyavukuza emaceleni. Sivukuza isihlahla ekutholakala engatholakala isithelo. Kodwa simele thina ukunxusa uNkulunkulu ukuthi Nkosi awukumxolele nje kube kanye. Ke sithi ubabhizi kancane sivukuze. Omunye kuthiwe nayo inkonzo kalesine angayi. Kanti lapha kulesine nakhona kuyovukuzwa. Omunye kuthiwe nayo inkonzo yabantu abasha angayi. Kanti nakhona sayovukuzwa. Kuthiwe hlangene ama-queens ahlale ekhaya lala angayi. Kanti babhizi khona uNkulunkulu athe vukuzani kongenayo. Mhlawumbe usuphila esikhathini esikaNompempe. So ukuthi nje vukuzeka phela nawe. And ngiyamthanda lo mlimi
uma evukuza akasithinti isihlahla udila nomhlabathi awusabona bazalwane udila nomhlabathi uvukuza umhlabathi uthi hleze kubuye nokuquba mhlawumbe ngithele wona ngoba mangithele wona kukhona mhlawumbe into ezovela omunye umuntu avela axoshwe emsebenzini kanti uxoshwa nje emsebenzini umquba mangicela umquba ucelelwe ukuthi awungiyeke inkosi angakhona kodwa sizoza nomquba mawufika umquba nawo ukho right ngoba kusuke kuyinto esibolile mayifika ithelwa kuwe kodwa ukuthelwa kwayo kuwe izosiza wena ngoba uma lithi iBhayibheli manje ehlelwa izinkinga anothi ukuthokoza kwakho awusavela isithelo savela isithelo number 2 manje velelwa inkinga anothi ukuthokoza kodwa isithelo number 2 lesi inkinga ezisuke zizathina sizoveza isithelo zame ezinyonga vezani ithelo isithelo siyafuneka isithelo bazalwane siyafuneka awukwazi ukukholwa uhambe ibanga elide ngaphandle kwesithelo angazi mangase ngiqhubeke nalezi izithelo khona uletho sefailure number 1 wabazalwane uNkulunkulu uyasithanda uNkulunkulu uyasithanda nasalithi iBhayibheli ngakho lokho sesilungisisiwe ngokukholwa haleluya sesilungisisiwe asilungiswanga nje silungisisiwe ngokukholwa kunezinto nezimo ekuyizona ezisikhiqizela zisivezele ithemba ngiyayithanda le ncebo ngoba lezi ncebo iBhayibheli le ncebo yakucela uNkulunkulu yakunxusa inkosi please ngiyacela at least 1 year nje 1 year omunye umuntu aphume sela esontweni ayojola phandle eminyango kanti secelele nje 1 year avele nafika ayojola eminyango omunye mhlawumbe secelele 1 year avela athola umsebenzi bethola umsebenzi ushwala kade abiyeka avela abuyele etshwaleni asabiyeka kanti secelele nje unyaka owodwa uNkulunkulu uzokuthatha hallelujah bazalwane uNkulunkulu asemthandayo uthi I will never leave you no forsake you akasoza ashiya akasoza asiyekelele ngoba uhleze nethemba njalo one of the things ehlezi ngikhulekela ngithi inkosi sisize usiza abazalwane bame njalo kuwe just like a tree planted by the water baba Mungu cela siphakame isimangeni